Njengoba sinibizile la nomfundisi, sizontshela ukuthi la kusasa sizoba nohambo ekuseni. Khona leso shumayela khona. Lo hambo lungase kwenzeke lusithatha u-3 days. Yes bafo. 3 days. Hey. Ningagangiki lana-ke, ningagangiki la. Ngifuna into ebhedayo la. Angifuni into ebhedayo. Ukuganga bafo. Ngifuna ingadi ngifike ishayiwe la, kucheleliwe yonke into. Ukudla kuphekiwe. Hayi khuleka bafo. Hayi ngakhathazeki bafo. Hayi-ke. Ukhuze kakhulu Nceku. Lo ngangamambe echamele efrijini. Hey, hey, hlala phansi wena. Mfundisi lo. Abahloniphi labafana laba. Njengoba ngikutshela, iy'tamu zodwa Hayi, lezi. kodwa-ke yazini-ke bafowethu. Ngiyanithemba-ke bafowethu. Hayi khuleka. bafo. Ngiyanithemba bafowethu. Hayi. Ngicela ukuthi ngifike yonke into isemgqeni. Hayi bafo khuleka hayi hamba nishumayela bafo. Hayi, kulungileke bafana, hayi-ke seningakhululeka. Hayi before bekhululeke bafo. Awuthi babeke izandla khona nami sengizothi Oh. kuyolala Hayi lapha. mfundisi Uyofundisa lenkosi. wena mfundisi uphinda nenkinga. Uyezwa Nceku, uyezwa Nceku. Hayi, hayi, hayi. Into ekhiza ngizisho. Guqani, guqani umfundisi anibeke izandla. Uyasixhaphaza. Bahlonipha Sesohlonipha labafana, sesokwenza. bahlonipha, Sesokwenza. Bahlonipha. Bathembe bafana. Hallelujah, amen. Hey. Usawulala Nceku. Isike kusasa Nceku. Izwani. Angikhiphe njena, angikhiphe njena ngihlale phansi nje. Uphinda nenkomo lo mfundisi lo ayafenestyle hey udla nokudla usho kanje basemkhiphe bafo mhlawumbe bayathandana Hey, ubafuna uzongigwaza ngalo wabo mkhonto phela. Kuyabafa thina indoda ngendoda. Akwazi ukuthi bese sicela. Lapho ukhathala madoda. Ngala madoda azongiphendula nje uma ngathi inceku ayikafiki inceku. Hey madoda, hey, ngiyazi. Kambe ngishumayela imizi namazwi, imizi yabantu la. How to door. Hey Nceku. Zinceku. Hey vulani la. Ubani wena? Imina vulani la. Ubani wena? Boy mina ngihlala la vulani. Uba wena, uba wena. Kodwa ubafa kafika ngani? Imina umfundisi vulani. Mfundisi wakho uba mfundisi wakho. Ubani igama lakho? Wazwalinga nkosi yami. Isho inombolo yepasi uba ubani wena mfundisi? Hayi madoda vulani madoda madoda. Eh bafo. Ngizomtshela nje lo mfowenu vulani. Hayi phinda la, phinda la uvela khona. Hayi bafo. Angaphinde la uvela khona. Hayi asifuni. Mfundisi bela simfuni. Bela simfuni. Ngingaze ngalinga madoda. Kodwa le nceka ayifika ngani madoda inceka. Hey, awu ngihlala la ngikilinde ngaphansi gate. Hlala phandle, hlala phandle wena zonke. Hayi. Asimfuni bafo. Hayi. Awukhonjose bafo wasedume ngaso. Dume ngaso Yebo bafo. bafo. Yazi bafo ngishange elinye ikhala ikhofanaza lami inkosi yami. Oh, we bafo. Khonjose bafo. Ima umkhondo ngobambe la bafo. Eluphi lo lwandle nkosi yami. Bantu abadala ngikhombiseni phela indlela. Ninani bo? Khombiseni indlela. Bafo. Ya bafo. Ngiyaluzwa kodwa ulwandle. Uyaluza bafo. Ngiyaluzwa. Uyaluza bafo. Oh, mkhulu katali yabuya phela. Buya baba. Oh, awuthule. Ngiyawezwa amagagasi bafo. Uthi umkhulu kataliya ulwandle lungapha bafo. Angifuni usale. Hey, bafo. Uzongaka. Uyayibuka lento nami engiyibuka la. Isikweli mnumzane walo. Hayi bafo. Usho ukuthi umuzi wakhe wonke nje la. Le moto ishuthe sakhe zonke le moto. Hayi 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 hayi. Bafo kodwa fanele siphuthume ngasolwandle. Yabo. Kodwa yasini ngoba sisibasolwana. Fanele Sodlula sifike la. Satha amaqasi khosi. Hayi. Kunomsebenzi la. Akekho umuntu oba nemoto engaka. Engaka. Futhi Ulukataliya. Khuluma phela bafo, khuluma. Wabafo. Siyangakephi? Umkhulu kataliya ungitshela ukuthi olwandle. Ungakephi khuluma bafo. Asinasikhathi. Yima bafo. Hayi bafo. Inga ingapha. Hayi hayi ngeke ngeke bafo angeke ngeke. No bafo baba hayi ngeke ngeke. Hayi bafo. We bafo. Wo we bafo. We bafo. Asizikala. Uyabona nabo ofishi lapha nabo. Asibuse kuya ndoda leya. Le ndoda. Leya ndoda Bafo usho ukuthi awusawuthembi ikhafanaza lami. Bafo kade siduka bafo. Sibona nabo nje ofishi nabo Hayi wena nabo. bafo. Hayi. Nabo ofishi nabo. Asibuze kubona. Uyabona nje wena. Nabo ofishi baba ofishi baba. Eh kodwa ibona. Ayikho into uyisho. Awu. Nawe hey. Nsizwenye. Ngiyaphileka kodwa nsizwa. Hey nsizwenye ave sesidukile. Sifuna le nto nsizwenye. Le. Le. Ya. Ulwandle, ndoda Ulwandle. Ya, oh, nsizwenye uzokushaya ke mina. Mina Ungasenzi ngiyindoda mina. isiphetho. Usho ukuthi kunolwandle nje ngemuva kwale mabhilidi. Sohamba. Iphi indlela yokuya khona? Hayi, Oh, sethi asambe bufubuka kathembekile lo mfana. Awu, awu sawubona ma wami. Hayi ngeke sibambe inkunzi. Hayi mama, eh, mama sidlala umfana la. Lo mfana ngisole ngathi usidukisile. Sifuna olwandle. Sifuna Ya, sifuna laba wena olwandle. Isigwaqo yonke le nto le. La, awu siyabonga ma. Sifuna ukuyogeza amabhade ma. Ubeqinisile mama. Ushilo wathi ngapho lwandle. Hayibo. Hey, hey, Mntisi. Ubeqinisile loya mama. Hawu, hawu, hawu. Bebafilona. Hayi bo bafo. Hayibo. Hey bafo, shaya u-one bafo. Ngeke bafo, ngeke. Hayi, hayi, Ngeke ngeke bafo, hayi. Wewe, Hayi, wewe. mkhonto ungashaya. Mkhonto Hayibo. ungashaya. Hawu, eh. Mkhonto washa. Asengisebhukuda bafo. Sanibona lwandle. Hayi, hayibo impahla zethu. Sambe bafo. Hambe baba. Sasebhukuda bafo. Sasikhona lwandle. Sasiphakathi. Yeah. Oh my God, guys. Sangitraumatized, sangitraumatized. Bra, bra. Ngihlela phansi kwawo. Uzwa. Awu! Ngizomkhulu Kataliya! Kataliya, liyani ulwandle. Yema. Hayi man, hey hey hey. Ya, ya into sisele. Ya. Ya. Sasa ngizobhukuda. Hawu, thatha induku yakho man, thatha Into induku. ebhakusayo la. Thatha induku asambe man. Hawu. Bhaku bhaku mina. Abafana bakaZulu behlile eThekwini. Baqala ngisho ulwandle. They are full of wonders. Hey. Oh my God. Buka la nginjani, buka la nginjani. Hayi bona, buka lona ngathi uyakwalisa. Ima. Uqalaza. Bathi akamnakile futhi asamsiza. Mina ngunduwe ntokazi. Ngumusukhu. This one is Thandeka. Oh, Thandeka. Hayi sinomuzi khona la ngaphezulu. Oh, also us, we are from Newcastle. And here, we are here for a vacation. We booked a flat here in the hotel. Ihhotela. We are full of shit, guys. We are full of shit. Calm down. Calm down. Relax. We are here to relax. Let me introduce you to my friend. Okay. Size. Oh, bafo asambe. Guys, let me introduce you to my new friend. This one is Ndugu or Skubu. Mina uSgugu. Nangu Sgugu. Skubu and Ndugu. This one is Lebo and Precious. Hello, Lebo. Sanibona. Hawu. Hello, Lebo. Hello. Oh, stop, guys. Okay, tell us. You come up and Oh, thina siphuma le konje iphuma. Hayi bafo sinomuzi la bafo. ninomuzi niqhamuka kanjani? Iphuma phi? Oh, amakhaya ethu kanje. Akanje akayiphumi. Kodwa sinomuzi la. Futhi singajabula mhlambe uma ngase sisukuyobona lo muzi wethu. Nayibona lento. Umuzi ngala. Khona la isiphalaphala somuzi. Sinephasi bafuna ukhohliwe. Hayi Sinephasi. Asambe. I have alcohol here. Guys, oh, no, don't. Sambeni, sambeni. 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 Phandle. Kanjweni. Kanjweni. Phakama ntombi. Let's go. Sambeni. Phakama. Phakama Lebo. Phakama Lebo. Sambeni, sambeni. Phakama waza awu. Awu. Hey kunephathi kala. Waza. Hey. Kodwa nani bafabuze bafuna. Imoto. Oh, hayi Hayi iseduzane. Guys, guys, look at me, guys. Angikwazi mina ukuwalka. Wawe ukuwoka. Hey nibahle sinephasi kodwa. Iphi imoto? Sinephasi. Cela imoto. Hayi Phela ngeke sihambe ngeenyawo size siyofika la siya khona. we bafundi yakhuluma lengane. Hayi ijuice njani? Iphi imoto? Sihamba ngani? Sihamba ngani? Le juice yenu nifake le juice. Sicela imoto bakithi. I-direction la siyakhona. Le juice nifake le juice. Siyeke ke juice. Siyaphi? Hayi sesiyafika asihambeni. Webafu, ayi sihle le ntombi lezi. Ayi ayi ayi. Eh sinephasi kodwa. Ishaya ingoma. Oh. Shaya one, shaya one, shaya one. Uhlabu one ntombi. Entombi. Asambeni asambeni. Hayi ntombi. Isikora mina bo. Siyafika manje. Kunini sihamba? Hayi asambeni. Phela sesifika abo manje. Intonga lena ngiphethe. Kade sikhuluma ukuthi sesifika. Sinepha Siyafika asifika. Sinepasi kwezi. Relaxeni. Fikile. Wezani. Webaba. Bukani, bukani. Bukani. Hayi Manual, manual. Man, nisingangena emzini womuntu. Wozani. Talk to my oila. Siyangena. Ubonike. Siyafika ntombi. Welcome home. Welcome home. Come inside, inside, come in, come in. Inside. Finish Isa askom. Ay akathawayo. Iphathingayo. Ladies, welcome to paradise. Ay, hey, hey. Inside. Where Inside. Ladies, welcome at home. Home. Ladies, home. Yabo. Come on. Yangena. Home. Let's go. And Ozan. Sobuja. Sizoba nepasi. Sizoba sizoba busy. Sizoba mnandi kakhulu la. Ibuze nje. Nijabule nje. Nijabule home. Sizoba busy. Ikwethu ke. Ayiphathikana. Ayiphathikana. Nijabule nje. Hayi wangila namhlanje. Hayi. Awini mfundisi. Hayi bo sengihamba nabo ngoGenesis, hamba nabo ngoJacob. Ngilwane nabantu. Engithi kutshenile mfundisi ukuthi ngifusisi manje kumele ngenze njani? Siyaqala usuyagula manje. Umnikele kubuka lusa ngingamnikelo manje. Ngaze ngiyinakalisele phambi kwabazalwane. Hayi ngeke. Kodwa ngeke into engifuna ukuyenza ncebo. Xosha lesephuma sasala kini. Mhlawumbe sishisa ngisho umuzi manje. Hayi bafo ngeke kwazi ukwenzeka ke. Abafowethu phela laba. Baphindisene emakhala baba. Hayi ngeke. Kodwa yazini. Ngonyaka uzamele bahambe ngempela. Hey. Bahambe labantu ngeke. Hayi ngeke mfundisi. Hayi ngeke abafowethu phela laba. Izwa kwenzakalani? Izwa kwenzakalani manje la? Inkinga ngempela uthi. Let's go. Bulanda, bulanda. Bese kuzo lokuntu. Bulanda hey. Ay yabona nje. Sekosiza wena ujwayela wena. Mfundisi, mfundisi. Hayi hayi ncebo. Hayi ncebo. Uzokushaya mfundisi. Uzokubona uthini? Yazi mfundisi. Mfundisi ngababa nje. Ngababa. Hayi bo ncebo. Wencebo. Mase ngishiya wencebo labantu balakini wencebo. Wena mfundisi uxabana nawe. Mase ngishiya labantu balakini. Bazokushisela umuzi ngakutshela. Mina ngingaku. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Yini? Hey. Hebu watu wewe mtende ngeke ngokwenza strong man. But lo ungawoni kwami. Eh, ngiyalinga umzimba baba. Batetele mina ngibamba ngibatetele. Uthini uthi angifisa umoya? Uthini mfundisi mina manje? Uselindawo ulahle wena. Uma uzokhanya suvulekile. Ngiyangena. Ngiyangena. Ukingelosi. Babheda la. Ukingelosi la. Bafo xole. Saxolisa bafo. Awu sisi. Wenzani manje mfundisi? Ukingelosi la. Bonakele nje. Welcome, Pastor! Awuseseduze la siyakhona.